Nginibingelele nonke kuphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ngikuSitifuza la ngamandla ezulu. Umngwe yenkomsovukazi umvuleni intokazi yazalwa mamkhizi. So today ngivashela ubhuti wami othena ubuya ejele. Yo, uzongichazela kabanzi ukuthi sithini story sakhe ukuthi aze afike ejele and uhlukumezeke kangakanani because ngizwe ngazi ukuthi phela useshijezelile into ayenza but ngazi ukuthi sakuningi safisa ukukhuluma uzosichazela kabanzi ukuthi uze ngani la ekhaya namhlanje. Kunjani? Msaphela sisi wami njani? Ngiyaphila, angigezile, anginuki, ngicela ukuthi ukusondela kancane, ungangisaphi. Alright? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi? Ngokusuka ngokwendawo. Ngokusuka ngihlala kaHlabisa. Oh, okay. Yebo. So, ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Into engibeka la ekhaya namhlanje ukuzokhombisa ukuzisola ngento engayenza. Ngifunda eskoleni angathi ngiqala ngapha. Kodwa ngabulala uthisha. So into engifisa ukuzoyikhipha la namhlanje, into engifisa ukuzoyenza namhlanje ngifisa ukuzoxolisa enganeni yakhe ngesenzo asenza mhlambe naye ikwazi ukuthi ibe nokuthula ngaphakathi. Because kuze kube manje ngiyayisola ngempela. Because ngiboshwe 5 years ngiphume ngonyaka odlule. So ngase ngikhetha ukuthi okungcono angikwazi ukuzokhipha into ekimi ngaphakathi mhlambe ukuze nami ngikwazi ukuthi ngikhululeke empilweni because ngifuna uqama kunzima. Yini yenza ukuthi ubulala uthisha? Kunzima kakhulu sesami ukuthi la emhlabeni izinto ezenzakalayo ayifani. Njengokuthi into ayenzeka eskoleni kwawukuthi if mhlambe uthola ukuthi uthisha uyafundisa eklasini. Kuzoba nezimo ezokuthi mhlambe uthola ukuthi uthisha uzofuna mhlambe njengokuthi mhlambe uzofuna icalculator ukuthi ubuye ngakholisa ngakusasa. Mawungabuyanga wena nayo ngaso mawungabuyanga la ngakusasa kube nalento yokuthi mhlambe kuba ngathi mhlambe uyagoloza into ekanjalo. Kanti cha akuyona into ekanjalo ukuthi kuphela into osukungenayo. Ukuthi masesikoleni sisuke sifana sonke kodwa i-background esisuka kuyona. Omunye umuntu yabona mawusaphila impilo njengokuthi wena uphila impilo uphila kamnandi ngisho kanjalo. Awunako omunye umuntu ukuthi yena indlela imuva lakhe asuka kulona kanjani because uvela uthathe ngathi nonke mhlambe ni right. So so manje yabona uthisha ife efuna izinto mhlambe uthola uzofuna izinto zesikole kwezinto zesikole awukwazi ukuthi usheshe uyithole ufuna ukuthi uqale uphande before ukwazi ukuthi uyithole kodwa manje uthisha ngendlela enza ngayo mhlambe uzobe esenaloyo nto lokuthi wena ngicela into ukuthi ubuye nayo ngakusasa wena awukwazi ukuthi ubuye nayo manje kugcina kuzobona leyo nto wakheleke angazi ngathini ube nalento engaphakathi ukuthi lapho ayombona khona uzofisa ngisho ukuthi eginqene nemoto njengokuthi into asuke yisho kuwe amagama asuke wakhipha kuwe ngaso sikhathi because nisuke nga-understand ukuthi yini indaba ungabuyanga nayo lento asuke eyifuna noma ungayenzanga into asuke eyifuna. So besinjani isimo sempilo ekhaya mekuwukuthi kwakwenzeka ukuthi fanele uzuyiphandele wena ngokwakho ukuze uthole okudingayo esikolweni? Ngiqama ngisasinzima isimo sasekhaya because umama washona cansi ngangina 7 years. Ya ubaba. Bosuhleli noba ekhaya? Umuntu ebengihlala naye usisi wami. Ekubheka nangozweyimali. Ya engibheka ngaleso sikhathi naye umsebenzi owesebenza bengake umsebenzi otheni. Because besebenza eThekwini naye bengakithi mhlawumbe ukuthi umsebenzi nje right kodwa bephanda ngaleso sikhathi if enayo ekwazi ukuthi engisize kwesinye isikhathi mhlambe nami ngikwazi ukuthi ngiye komakhelwane ngikwazi ukubacentela ngenze lokho nalokho uzokwazi mhlambe ngithole leyo mali le ngizothenga izinto zesikole. Yebo. So waboshwa nemimngaki? Ngaboshwa ngina 19 years okuyilapho khona ngangifunda grade 12. Ya yona inyaka ngaboshwa ngawo. Manje ithini plan yakho uboshwa wenza kanjani ukumbulala wamthola kuphi because asijwayele ukwazi uthisha bethu sibahlala laphi isikhathi esiningi wamthola kuphi kanjani? Alright into eyenzeka ngasho ngithi uthisha wayengifundisa from grade 8. So wathi mayengifundisa lento edane eyenza yaze yakheleka ngakimi ngaphakathi. Okay kula amanye ama grade wangangifundisa. So kuyilapho engifundisa grade 8 kuphela. Grade 8 no grade 12. Okuyilapho khona waphinde wangifundisa khona grade 12 okuyilapho ongakwazi ukuthi khona ngikwazi ukuthi kuvukwe le yanto kimi ngaphakathi okudala ukuthi kuze kufike ekuthenini ngize ngimbulala. Ngicabanga ukuthi kwakuyi matric dance ngaleso sikhathi leso. So manje matric dance vele kuba ilanga lonke
kuze kuyoshaya isikhathi mhlawumbe kusantambama mina okuyilapho khona into yekimo wayisho ekuyiyona eyangicasula ngaphakathi okuyilapho engaplana khona ukuthi yabo namhlanje elamanqamu sekuyoncamana okungcono kwenzeke okwenzekayo sathi masiqeda i-matric dance yathi mayiphela i-matric dance ngaba nalento leyo ukuthi okungcono ngizomnyonyobela if mhlawumbe sengena noma emotweni okuyiyona into engayenza leyo ukuthi the time ethi nje ungena emotweni okuyilapho engafika khona cansi ngashaya amanxeba amathathu wamgwaza ngamgwaza umgwazela emotweni yakhe ngigwazele emotweni yakhe and ngashaya ngasenhlizweni wafike engayikhile ngafika nje yabo the time esangena vele kwasekubhabhayisweni sekhanjwa the time esangena ilapho engafika khona mina ngenza lokho kwami engikwenzayo maqeda lapho ngashona phansi manje nasenaba uthunje lapho laba abavalelisa base besithele nje nabo ngalendlela ukuthi abasabo nje abasekho nje ya ngisivele manje i-matric dance ngasho ngithi mhlambe ngasho ngithi wayeshaya amanzi amponjwana ngasho ngithi wayesephuzile vele kwasekubhabhayiswa nabanye sebengekho abanye kodwa bese khona ngaleso sikhathi mina and into elokhuzana bona mawuzoshesha ngomess awukhali vele njengesibhamu into nje uyithi kabili kathathu mawulazi inxeba ukuthi lingaphayi uzokwazi ukuthi hayi ngishiye ibanda lapha khona so ukuthola nje lokho kugculiseka enhlizweni usomgwazile wakuthola noma wayisola uqede kumgwaza kwenzakala nje kwenzakalana enhlizweni yakho yabona ngiyakusho sisi wami ukuthi kwesinye isikhathi into engizoyithatha ngesandla sokunxele kuba nzima because yabona into mawusafuna ukuyenza uyayenza kodwa ukuhamba kwesikhathi angiphathi mase ulele usubheke phezulu yabona mase ulele bheke phezulu yonke into iyabuya ukuthi ukuba kuthiwa ngamana ngayekela ngabe mhlawumbe izinto azikho nje kana okwamanje ingakho nje ngize ngithi ngifuna okungcono uzoconfirma enganeni yakho ukuthi ngiyaxolisa nje uthola kanjani kumndeni wakhe ingane yakho usuyithola kanjani uyazelaphi and uxhumana kanjani njengoba ufikile nje la e-studio uzosinikeza inamba yakhe uyithathe kuphi ya inamba yakhe ngiyithathe kahle ngiye eskoleni la ngangifunda khona bakwazi ukuthi benginike inamba yakhe cause bona ngibachazelanga istory eside vele bayasazi ngase kodwa ngibatshelile ukuthi into engifuna ukuyenza kahle ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye cause babe bengavumi bona ukuthi benginike kodwa ngagcina bevumile ilapho engidecide khona ukuthi ngize la ekhaya ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye mhlambe kukhona wena umuntu ongaqala umchazele kangcono ukuthi kukanjani bathi-ke wasifunda isifundo sakho ejele noma akusho lutho nje still yabona isifundo sami lapho engasifunda abona ejele lapho engafika ngafunda khona isifundo sami kuze kwemanje angicabanga awufisi kube khona into ezokubuyisela khona angifisi kube khona into ezongibuyisela khona noma impilo yami vele sivele sengine-record vele libi vele kodwa nje mangabe ngithola lokho kukhululeka naye ingane yakhe ithola ukukhululeka ngaphakathi mhlawumbe sekuyoba ngcono noma ngizobe sengivusa amanxeba kodwa nje mangigcine ngishilo kuyona ukuthi kwangayona inhloso yami nami ngakwenziwa ukucasuka okuyimi ngaphakathi sicela zama ukumthinta sibone ukuthi uzothini alright anginankinga Hello? Sawubona kunjani? Ngiyaphila mami njani? Siyaphila nathi. Umatasa, singakhona ukukhulumisana? No mama angikho phila. Ngicela ngikhuluma nobani? Ukhuluma noStufuza Dlangamandla eZulu kuhlelo sithi Sikhipha Izimfihlo from Blaqlife TV. Khona ubhuti engihleli naye la ucela ukukhulumisana nawe. Oh okay. Yebo njani sisi wami? Siyaphila futhi njani? Ya ngiyaphila nami ukhuluma noSabelo Hayibo. Usabelo lo wabulela ubaba? Ya iyona nto engize ngayo namhlanje angizwa Kisho yini ejele? ngithi iyona nto engize ngayo namhlanje leyo ngiyacela kodwa ukuthi ungalivali ucingo Hayi ngilalele bhuti.
Ya sisi wami into engizofisa ukuyisho namhlanje njengoba ngize kulolu hlelo bengifisa ukuthi kahle kahle ngizokhipha yonke into engayenza ngoba kwakho. So into bengizoyicela namhlanje bengizocela nje ukuthi sithelelane amanzi. Ngiyazi ukuthi akulula kodwa Unesibindi sokuthi ungitshela ukuthi ufuna mina ngithelelene nawe amanzi emva kokuthi ubulala ubaba wena sisale thina sihlupheka singanobaba. Unesibindi, yazi unesibindi. ya ngiyazi sisi wami kunzima ngifuna uqamanga. Kunzima cause kamina kwanami ngisaba kamina. Ingakho ngeza kulelu hlelo ukuthi kube yibona abantu okungcono oqale kukhulume yena ukuze ungasheshe uvala ucingo. Cause ngiyayisola ngento engayenza kakhulu. Ngiyazi ukuthi ngeke samvusa kodwa ngiyafisa ukuthi nawe ukwazi ukungixolela nami ngikwazi ukukhululeka. Ngicela ukubuza futhi yini le ngakubaba wami ayeyenzile ukuthi kuzocaca ukuthi uthatha umphefumulo wakhe engaka. Wangeke nje umlimaze umshiye kanjalo mase ufonele i-ambulance uzumbulale pho. Ubaba wakho wayengihlukumeza eskoleni. Engihlukumeza kakhulu. Angazi ngachaza ngithini cause kodwa into engiyifisayo njengamanje kuwena ukuthi sithelelane amanzi. Cause uyabona ukuba kuthiwa mhlawumbe lento yayenzeka nakuwena ngabe mhlawumbe nawe wagcina ukulesimo engekusona cause ubaba wakho wayengihlukumeza kakhulu eskoleni. Engenzisa ngisho izinto oyibonayo nawe ukuthi zinzima. Wangabika ngani ngoba phela kukhona abanye othisha, khona i-Department of Education, zikhona ezinye indlela obuwenza ngazo. Indlela obungenza ngayo kunokuthi kuze khona isidumbu. Yini le ngaba khona ngisho ama-social worker futhi bokuthi ubekugulisha noma ebekuhlukumeza ngale ndlela osho ngayo. Yini indaba ungayanga kuma-social worker, ungayanga kubantu abaphakeme. Into enkinga sesami singabantu emhlabeni sicabanga ngendlela engafani. Mina angiye lo muntu okhonza ukuthi ekhulume. Into engikhonza ukuyenza mfethu ukuthi angazi ngathini into maye yahlala kimi ngaphakathi yahlala kabi akuyinto okuzokuthi mhlambe ngize ngikwazi ukuthi ngikhulume komunye umuntu. Into engizama ukuthi kahle kahle into engayenza mina kwaukuthi ngizama ukulungisa izinto ngendlela e-wrong. Ngiyakuzwa futhi kodwa mina kade ngakuxolela ngoba wahamba wayaboshwa. Mina imibuzo ebengifuna ukuyibuza kuwena ayingasedele ngafika ngithi ngizokubona ngifuna ukubuza imibuzo wathi wena ulindile yakho le wayinikwe yona enkantolo manje usuphumile leyo mbuzo angikaze ngiyithole. Ubaba bokuthi wayegulisha na next time umuntu bengabe egulishile hambe uyobika kubaphezulu, hambe uyobika kwabanye abantu kokuthi uzumkhiphe umphefumulo. Ya sesami Ngiyabona ukuthi wayekuhlukumeza ekwenzisa ezinye izinto wangakhuluma ngani. ya sesami ungasho iqiniso mawusho njalo. The time ufika ejele uzofuna ukukhuluma nami. Into yayingenza ukuthi ngingavumi ukuthi ngangisaba nokukubheka nje emehlweni kahle kahle. Okuyilapho ngize ngakwazi ukuthi khona ngize kulelu hlelo ngoba ngisho ngakuthiwa ngize kuwe kwakhona lokho angazi ukuthi bekuzokwenzekani. Wena ubuzothatha siphi isinqumo. Ingakho kungcono ngize ngakwazi mhlawumbe okungcono ngize kulelu hlelo bese ngiyakwazi ngikhulume nawe. Ukhohle nje ukungiqonda nje ngoba nami nginemibuzo kumele ngikubuze yona. Yonke lento oyishoyo kwafanele uyisho ngaleso sikhathi. Yonke lento oyishoyo ngoba phela nginamazwi no-social worker. Icela nje futhi nani ufuna ukuxolisa uyoxolisa kwabanye abantu ngoba mina ngisebuhlungu ngobaba uphuma la uphuma khona uzongivusela ilondo ezinkulu, uzongivusela into engayazi, uzongivusela kubuhlungu kushonela ubaba ukuba ngiyintandane manje through wena namanje usazofuna ukuxola kumina. Inkantolo idinile nawe ngendlela idinile nayo kodwa kumina ngisane isilonda kwanele ngekuzisiza. Ya ngiyakuzwa sesami ngiyakuzwa kodwa engifisa nje ungenzele khona ukukodwa sesami ngiyacela ukuthi ukwazi ukungixolela kuwena ngaphakathi. Alright, uvale i-call. So angazi noma ukwatile kakhulu noma kodwa ngizwe elokuthi uyaxolela. Ya ngizwile. So how do you feel? Ya ngasho ngithi ngijabulile. Ngasho ngithi ngijabulile kodwa into esengiyifisa nje manje ukuthi ngimbone enhlazweni zamehlo. Ngoba nayo iyona into ayifisayo le ngokuzwa kwami. So wena ke ngiyazi ukuthi usubuya khona ejele but
mhlambe enhlizweni yakho ngenzeka ukuthi isijezo abakunikeze sona kungenzeka ukuthi usibona mhlambe sisincane. Njengoba unegazi ezandleni zakho, uzizwa kanjani usewabulala isidumbu, usewabulela umuntu, usewabona isidumbu phambi kwakho sidindilizile ngenxa yezandla zakho? Kunjani lokho kwena enhlizweni yakho? Ngifuna uqama ngesami cause ukuba kuthiwa imoto yambuyisa umuntu osewafa, ngabe ngenze into enkulu yangane okukhombisayo into ezokhombisa ngiyaxolisa, kodwa manje kuyafana ngenza noma yini kodwa ngeke abuye ubaba. Yeah, cause mina kunalento kumina ethi sengumbula noma ngajeza right, kodwa nje kunalento kumina ethi nje awusayeni lo ya. Angisena kuloma, angisazizwa njengomuntu nje ophilayo emhlabeni. Ngisho kanjalo. Uthini umntwana ohlukunyezwa uthisha esikolweni njengamanje nje? Because impilo zethu singathi sicishe ifane. Into yenzekile kuwena usungaqali ngawe futhi usungezigcine ngawe. So uthini kumntwana ohlukunyezwa uthisha esikolweni njengamanje and ozoyibukela le episode le? Uphinde uthini futhi kuthisha ohlukumeza umntwana esikolweni njengamanje ozoyibukela le episode le? Yebo, ngingaqala ngakumntwana. Into ekumele yenziwe umntwana ukuthi ekwazi ukukhuleka, ekwazi ukukhuluma nomunye umuntu, because mina into eyangishaya kakhulu ukuthi ngangakwazi ukukhuluma nomunye umuntu. Izinto ngizenza ngaphakathi, izinqumo ngiyithatha manje. Angikwazi ukuthi mhlambe yabona makwazi ukukhuluma nomuntu, uyakwazi umuntu ukubonisa ukuthi yenza kanje, kuzoba wrong mawenza kanje, because iyona into ebuyidale inzondo leyo ngaphakathi kumuntu. Bese ngiphinde ngidlulisa lamazwi ukuthi ukuthi noma ngabe umntwana unzima kangani, noma ngabe umntwana kunzima kangakanani, kodwa kuyamela ukuthi ekwazi ukumthatha, ekwazi ukubathatha njengabo bonke abantwana sokuba bafundisa eklasini. Yilokho nje engifisa. I just hope usizakele ngokufikela ekhaya ukuhlanza kusenhlizweni kundodakazi. I hope usizakele. Yebo, ngibonga kakhulu nami ukuthi usivakashele ukuhlelo lethu. Ngiyabonga. Niyazibukela ke lapha emakhaya ukuthi uyacela ubhuti, uyanxusa kakhulu kumntwana osekhaya njengamanje obukela le episode le ukuthi meke ukuthi kuyenzeka uyahlukumezeka kuthisha wakho umfundisayo, ngicela ukuthi ube nomuntu okhulumisana naye, mhlawumbe ungathola usizo. Nani bothisha sanicela bakithi musana ukusihudula siyingane zenu, njengoba sisukile emakhaya asihambi nabazali mase esikolweni, sihamba sisodwa, so sithembe nina njengabazali bethu. Siyanicela musana ukusihlukumeza kangaka. So enye into ke ngifuna ukuthi nginazise yona ukuthi lalelani, ngiyafunda mina ama comments, ngiyahlala kwi comment section. Ngibonile Nkosi yami kade ningicelela baphathi beBlaqlife TV ukuthi bangithengele ifan because mina ngiyinkosi yabantu baselemjilo. Now that seningicelelile ngiyabonga kakhulu. So abaphathi ba decidile ukuthi asisukeni kulesi studio lesi sincanyana kade sinaso. So njengamanje sise hashtag lapha opposite ne ICC Esteli Wat Simelane Street. So now uma ufisa ukuzoyidlela uyiphuzele kamnandi, ama juicy, ama drinks, ama cocktail, ama wine, ukudla hlukahlukene, ungeza nawe ungaphezulu kokwamukeleka. Ngiyanthanda kakhulu, ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyanthanda. Bye.